ubusisiwe ozayo, ubusisiwe ozayo, ubusisiwe ozayo, kameni lenkosi. Hallelujah. Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli alalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona. Sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sifundiswa njengamanje umoya ongcwele esihola ufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwakhe. Lisishunyayezwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje sizocela ukuba mungenali iBhayibheli udownload iBhayibheli kuma mobile devices ethu esiwaphathayo, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba izwi lenkosi lifundiswa umoya ongcwele sizwe lokhu akushoyo emabandleni kaKristu Jesu onezindlebe makezwe. Kulabo abalalele njengamanje sizocela ukuba kulabo abafuna ukubhaphathizwa nithathe imininingwane esoyishiya njengamanje egameni likaJesu Kristu. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda umntwana kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kumele umkholwe kanjani ngomoya nangeqiniso ukuze nawe imibuzo onayo uNkulunkulu evumile uzokwazi ukuthi usithumelele uWhatsApp noma i-email usibuze uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Bazalwane, izoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuphumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi neBhayibheli ulalelisise lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu. Ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress ne-notification button uzothi izwilenkosi.uJesu Kristu, izwilenkosi uJesu Kristu, izwilenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyele nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ezohlolisisa imfundiso ayifundiswayo nasuke eyidla ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini, ngabe uJesu Kristu inkosi nomsindisi uyakhazumuliswa yini ngemfundiso esuke sifundiswa yilo osuke sikhola egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. So ku-YouTube ilink ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge baba wethu osendlulweni nokuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi athinte imphefumulo yethu ukuba ilizwe izwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise kulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Sithulisa yonke imimoya ephazamisayo izwi lakho Nkosi uJesu ukuba lingaweli enhlizweni zethu nakunembeza wethu nasemphefumulweni wethu, ngokuba lizikhubekiso nesiphazamiso lizama ukuyiphakamisa ngaphezulu kwezwi lakho elinamandla okumele lisilungise ukuze sifinyelele kwinkazimulo engukukhanya kokuphila okuphakade egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Sizocela abalaleli ukunibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sihamba nomfowethu umhlengi Zondi osiholayo ozobe naba kamanzi umoya ongcwele esihola ekhazimuliswa kule ndawo. Yena ungumqali nomphelelisi nomnini amandla onke, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyanibingelela kuzo zonke izindawo enilalele kuzona. Amen. Amen. Right, Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Thank you.
Siyamnikelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke. Inkosi yokuphila, inkosi yomusa, inkosi yothando, inkosi yeqiniso nobungcwele nokulunga konke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhapatiso. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona namanje ukuthi sifinyelele kulesikhathi sokuthi sikwazi ukuma lapha phambi kwenu sithule ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu nangezwi lakhe namandla. Ngaphambi kokuthi siqhubeke sizothula umbiko kulabo abasegoli namaphethelo abafuna ukubhapathiswa egameni likaJesu Kristu ngomhla ka-27 January kuyo lenyanga le, hayi next year. 27 January 2024 sizobe sise Soweto endawo ekuthiwa yi-White House, isondo lelo lapho khona sobe sishumayela khona nenkonzo yombhapatiso izokwenzeka emva kwayo inkonzo yanga umhla ka-27. So isikhathi u-10 ekuseni, umbhapatiso uzoba ngo-12, inkonzo ingo-10, umbhapatiso ungo-12. Mawuse uzobhaphatiswa kuzomela uphathe impahla zokushintsha ezihloniphekile. Uma umuntu wesifazane isembozo ekhanda lakho, ugqoke ingubo ungezi nebhlukwe. Uma umeme kumngani wakho oze nebhlukwe kulungile akeze nalo, kepha ke izosala emanzini. Glory to God, izosala emanzini ibhlukwe. Hallelujah. Ilo mbiko esithi masuthule kubona bonke abafuna ukubhaphatiswa egameni lenkosi uJesu Kristu. So siloke sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe nezwi lakhe aliphathisa abaprofeti abangcwele, abaprofeti abangcwele, hayi abaprofeti abayizikhohlakale, abawogombela kwesabo nabathanda ubumnandi ngaphezulu kobungcwele, bashumayela ubumnandi. Sinikwe leli vangeli ukuba sishumayele ukuphila, leli vangeli lokuphenduka. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe, siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumela ezweni, engangokuba walithanda kangaka izwe waze wathumela indodana yakhe yodwa. Phela uAdamu wayeyindodana kaNkulunkulu ngokwenyama, futhi emakhile waphefumulela kuyena, kepha ngesono wayasephuma esandleni. So uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu yona yodwa elungile, perfect. So ukuze nathi sibe amadodana kaNkulunkulu kufanele sibe perfect phambi kaNkulunkulu ngomoya oyingcwele njengoJesu. So siyambonga ke uJesu uKristu okunguyena owanika abapostoli bakhe amandla nobufakazi ukuze sibe nobufakazi ngenkazimulo kaJesu nangemsebenzi ayenza ukukhazimulisa uyise. Leli vangeli lisitshela ukuthi siba ngamadodana uma nje sizokwenza intando kaNkulunkulu moya ingcwele aphile kuthina. Kepha uSathane akathandi ukuthi sikwenze lokho. Ngakho ke sifanele ukulwa impi yokukholwa. Impi yokukholwa yikho lula. So nangalesikhathi ke sesiqale unyaka omusha, wonke umuntu nezinto asezibekile enhlizweni yakhe ukuthi ufuna ukuzenza. Izinto aseziplanile ngokwakhe, kepha akalazi ikusasa lakhe. Siyaplana, kepha uNkulunkulu wenza kangcono. So asinakuziplanela thina siqede. Fanele sicela umoya ingcwele asenzele indlela ukuthi uma evumile ezindaba uthi uJakobe lapha kwincwadi yaJakobe sahluko 4 mosuka nje ku verse 11, moqala ku verse 1 nje qala from verse 11.
sifuna ukuveza lento yokuthi uma sikholwa thina esikholwayo asisho ukuthi kusasa sokwenza ukuthi njengabantu abangakholwayo. Brother ngo-16 If the Lord permits. uma uNkulunkulu evumile yezwa indaba thina sikhuluma lolo limi. Uma uNkulunkulu evumile nginesifiso sokwenza ukuthi hayi isifiso sokuthi ufuna ukutshontsha umfazi kamakhelwane, no, siphambene nentando kaNkulunkulu. Hayi isifiso sokuthi ufuna ukuba isidakwa eseqa amaqanqu esinezimendlela. Asikhethi asifisi futhi ke untshontsha, asifisi amanga. Sifisa nje ukuthi amandla kaNkulunkulu nomusa wakhe ubonakaliswe kithi. Iyona into esikhulekelayo leyo. So ithini incwadi Bright? Incwadi ngokukaJakobe isahluko sokuqala ivesi lesine. Tell mina Bright isahluko sesine verse 11. Bright kwenziwa yini ngizwe? Ungizwile brother mina nje? Awungizwanga nawe. Nginale nje ngiyangizwa brother bosi ungizwile? Uzona ngombuzo Nkosi wayakhona. Incwadi ngokukaJakobe isahluko sesine. Awubambe sike sixoxe nje ababukeli nabafuyi bekhona. So nje ngichaza lento nje umoya ingcwele akakutshela ukuthi ngikhuluma ngani, ugijima uyakhona. Sengize ngabiza isahluko neverse. Wena ucabangani ungitshela? Yini oyicabangayo? Angicabangi. Pho manje ukuphi? Cabanga i-disturbance. Ubani i-disturbance mina futhi? Yes, ucabanga i-disturbance. Kwenziwa yini pho ungangizwa? Wena brother kusikumele uphathe imvubu noma uswazi. Uzongisiza ngalokho. Ngoba wena brother Nkosi uzwe kahle. So uzongisiza ngokuthatha uswazi ulibeke eduze kwakho ukuze mengezwe wena njengehashi uzomshaya la ngemuva. Brother, namgizwe ivesi. Siyafana no brother Zulu. Ayoziphathela mina uswazi. Okay. Nakho-ke Incwadi ngokukaJakobe. Incwadi kaJakobe isahluko sesine verse 11. Brother mina nje kwenzakalani? Awuyazi incwadi kaJakobe utholakala kuphi? No, bese ngithole le brother ukuthi besifuna ukuthi ngiye straight to khona. Ukuthi ngikho content. Uzothini kumbe? Ufuna ukuthini? Hayi sengithole. Awukuyitholi. Ngizomlinda ufuna ayithole, ukambright mbuke. Akayazi, unomuntu lo uthi uyafunda iBhayibheli. Mina ngifuna ngiphathe uswazi. Incwadi kaJakobe ikemva kwencwadi yamaHebheru. Hebrews, after Hebrews uthola incwadi kaJakobe. Yabona mina nginomsebenzi ekumele ngiwenze. Nonke niyahlupha. Bonke bayahlupha. Cha niyahlupha ngempela. Makabonga uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Okuyena osebenza ingqondo kuba ziguqule Amen. zibe zintsha. Amen. Jesu Kristu wena uyalalela wena uyabona masiguqule izingqondo Amen. zethu zibe zintsha. Jesu Kristu inkosi. Khazimulise kuthina simbathiswe amandla avela phezulu. Amen. Amen. Jesus. Konke lokho kushoyo brother, kuyenzeka uma sikholwa. Yes. Fanele sizinikele. Uyayizwa angiqale ngikutshela ukuthi uthini ngaye ngifuna ukuphendula ngale iBhayibheli into oyishoyo. Mina usahluko 1 verse 5. Kodwa incwadi oyiphethe. Ngiyabonga ngongcwele ngoba uyalapha engikhona. But ke awuyanga le ngisho khona wena uyale ekuthanda khona wena ayibona indaba ukuphi. Hallelujah. Bese lo moya kodwa phela fanele ke wena uzwe mina. Mangikhuluma futhi funeka ungizwe umoya engcwele akukhomba ukuthi ngikhuluma ngani. Hallelujah. Uma ke Glory to Jesus. Glory to God. Right, banike. uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha. So manje na ke uma siswela ukuhlakanipha bazalwane bafowethu nani babukeli sonke uma sifuna ukuhlakanipha umoya engcwele uyazikhulumela. Do you understand? Hallelujah. Uthi uma kukhona ofuna noswele ukuhlakanipha makeze Hallelujah. uNkulunkulu Yes, Lord. yena onika bonke abantu engezubamba lutho. Do you understand? Amen. Go ahead. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu. Angishongo ukuthi nizibula mina. Nami ngeke ngithi ke angishongo ukuthi nizibula. Ngithi uma sifuna ukugcwaliswa ngomoya engcwele sifanele ukuza kuyena ngenhliziyo zethu zonke sivulekile. Glory to God. You understand? Because isizithobe sizinikele ekutheni intando yakhe mayenzeke kuthini. Amen. You understand? Amen. Lokho kuyinto leyo engeke sikwazi ukusondela kumoya engcwele singenayo. Ukholo Yes, Lord. lokuzinikela ukuthi intando yakhe mayenzeke. Khazimula. Uzisondeze kuyena. Not ukuthi ke uzisondeze ngokuforce. Zithobise. Hallelujah.
mase emva uyasondeza again ngokuba zonke izincwadi zithi masiba abantu abathobekileyo sithobelane siba abantu abazithibayo ukuze sigcwalise yayizwa lonto leyo. So uma sifuna ukuhlakanipha kaNkulunkulu asifike kubona kwasemhlabeni okwenyama. Uma sifuna lokwaNkulunkulu siza kuyena asetheni. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke abafowethu laba okuhle engajakadi. Abafowethu laba ngiyabathanda ngothando leqiniso. Bonke sikwenzayo kuthiwa makube ukuthi siyafundisana sigcwalisane ngolwazi. Asenzeni izinto thina abantu abangcwele ukubukwa ukuthi wena uhlakaniphe kakhulu wazi kangcono. No, akhambi kanjalo ngokuba uNkulunkulu wazi konke. So ulwazi liqhamuka kuyena. Uma mina abafowethu uNkulunkulu engambulele bengakufinyeleli kusigaba kusho ukuthi bona abazilutho. Lokho kusho ukuthi ke basendleleni lesengifikile khona mina. uNkulunkulu usaqhubeka usangcwalisa angigcwele. Angigcwele. So angisoze futhi ngagcwala. Amen. Uyasinika umoya ingcwele. Kepha ngigcwele. Ingakho ethi ke sifanele ukumfuna uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Lapho khona sizwe ngathi akusekho ukungcwele. Ile khona efuna simfune khona kakhulu. Lapho khona sokugcwele. Ingakho ethi mhubele. Ingakho ethi ke khuleka. Ingakho ethi ke khulumani ngokwamahubo nezihlabelelo ukuze ke injabulo yakho iveze ukubonga yena. Injabulo yakho ayivezi ukujabula kwakho, iveza ukubonga yena. Uyena omnika injabulo, uyena futhi okwazi ukuyithatha injabulo. So wonke amandla kuyena. Konke besikwenza uthi masikwenze kuphi Nkosi? Egameni. Hallelujah. Lenkosi. Egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. So konke esikwenzayo uhlakanipha ukucula, ukhuleka, ukudla. Konke egameni lenkosi uJesu. Akukho esikwenza ngokubonga umuntu. Even ngibonga umfowethu ngithi I thank God for you. Ngiyambonga uJesu Kristu ngawe. Asibonge inyama, asikhazimulisi inyama. Ingakho uJesu ekhuza le ndoda eyisigwili ukuthi ubiza bani ngomfundisi omkhulu. Akekho omkhulu. Kepha uNkulunkulu kuphela. Munye omuhle uNkulunkulu. So yazi uNkulunkulu nje umoya kanje. Umoya wokuthi akhazimuliswe ukuthi uma unaye uziphathe njengokuba esho ukuthi siphathe kanjani. So uma uziphatha njengoba kusho imibhalo njengoba Nkosi yathu ungivezela leya ncwadi leyana ona bright incwadi yaseGalatia Galatia sahluko 5 kusukela ku verse 21 khona ngizoveza ngifuna ukuveza lento le yokuthi yini okuyikona okukamoya. Amen. Hallelujah. Incwadi ngokaGalatia sahluko 21 isahluko 5 verse 21. Yes sir. Nomhawu verse 21 verse 22. Yes sir. Kepha izithelo zikamoya zuluthando. Izithelo zikamoya. So uma uJesu ke Nkosi wena Christ Nkosi wonxolela. Uma uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 from verse 13 14 15 bese ubuye uze lencwadi le ekhuluma lento ekhulumayo ngifuna ukuyiveza. Nina ningusawoti womhlaba. So uma kuthiwa singusawoti womhlaba thina masibe isibonelo kubantu, masibe isinongo. Ungabe usawoti omningi, mawube usawoti ngendlela ononga ukuthi umuntu nomuntu ofike eduze kwakhe uma eswele isinongo wena ube yiloso sinongo. So uma usawoti wezwe wena unothisa izwe, unandisa izwe ngokuba even uNkulunkulu ngesikhathi ethi abalethe imhlabelo yakhe uthi bangawulethe umhlabelo wakhe ungenawo usawoti. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Uthi umhlabelo wakhe mawube nosawoti kuzoba yiphunga futhi uzongale kamnandi kuyena. So nathi methi ke usawoti wezwe sifanele ukuthi sibe
isinongo kubantu esondelene nabo. So njengoba ngikuvezisa lencwadi le ngifuna ukuphinde ngikuphindisele kule ncwadi le yakhe uGalatia bese ngiphinde ngibuse kwincwadi yaJakobe. But kule ncwadi le kaMateyu sahluko 5 from verse 13 ngiveza lento le athi umoya ingcwele ke thina siwusawoti wezwe nina ningusawoti womhlaba. yes sir. Kepha uma usawoti edumele, So uma usawoti edumele unjani lalela ngifuna ukubavezela ukuthi akanamsebenzi. So usawoti uma udumele incwadi yaseGalatia sahluko 5 from verse 18 ngiyalikhulumisa iBhayibheli. Sifuna ukuvezela usawoti odumele unani. incwadi kwabaseGalatia sahluko 5 kepha uma niholwa ngumoya, Uma nihamba ngomoya aniphansi komthetho, anikho ngaphansi komthetho. kepha imisebenzi yenyama isobala Nayi-ke imisebenzi yesawoti odumele engukuthi ubufebe, imisebenzi yesawoti odumele engukuthi ubufebe, imisebenzi yesawoti odumele engukuthi ubufebe, ubufebe nokungcola, nokungcola namanyala, namanyala nokukhonza izithombe, izithombe nokuthakatha. nokuthakatha. Imisebenzi yesawoti odumele ngigqoka izibhatho esontweni. Glory to God. Udumele Amen. Hallelujah. wesontweni udala utshwala udumele. Uphuma esontweni ulapha ugwayi udumele. You understand? Umuntu wesifazane ugqoka amabhulukwe udumele. Umuntu wesilisa ugqoka umuntu wesifazane udumele. Ngisho esontweni 10 times a week. Ngisho ungasonta 5 hours udumele. You understand? Hallelujah. Awuna sinongo usawoti odumele. Go ahead. Nobutha kulo ukuthi ubakhona kwezitha. Ubutho ungazwani. Wesontweni thina yasonta niyakholwa. Kepha manje kukhona ubutha awuzwani obani ukhulumisana obani unyanya ubani unesicikiciki udumele. Awunabo umngcwele awunasawoti. You understand? nokulwa Jesus awunabo. Awunabo. nokulwa udlame Nokona. akukhona ukulwa ngokwethileyo uzufinga amaningi nokulwa nje ngeinkulumo ezingasile uzoma la uthi uyashumayela kanti khona into omgxekayo olwa naye ubhizi uyamnyathela uyamhlikisa uyamgwaza ngeBhayibheli khona ezozwa kahle asashuyela umngcwele sashuyela senginempi. So kunezimpi impi iqala kamoya before ifinyelele enyameni. Yes, Lord. So kunezimpi zakamoya ubona umuntu nje ebhizi ekhuluma ngabanye abantu kabi uyalwa unomoya ombambile wokuhleba umoya omubi. Amen. You understand? Nokuthukuthela, Nentukuthelo uhlezi uqumbile. Kunabantu abanyanyayo. Amen. Kunabantu nje ongabezwa meqhamuka nje vele usichiphe kwena uzukhwifa amathe eceleni udumele uthi usawoti uyakholwa phathi iBhayibheli. Ke meqhamuka umuntu uthizeni inhliziyo iyahluthuka. Amen. Thele izimbi. Hallelujah. Dumele Amen. sawoti ongena siyoliso. Amen. Go ahead. Nokuthukuthela, Nokuthukuthela nokubanga imbango izikhundla ukubanga yonke into nibanga yonke into engasile nibanga abantu besifazane anishadile nawo nibanga izikhundla Hallelujah. nibanga imali niyabanga nje nokwalana, ungathandani nokwahlukana, amaqembu esontweni elilodwa. Hayi mina ngithanda nje uminister Mhlengi ngoba ushumayela kanje. Hayi mina ngithanda uBright. Hayi mina ngithanda uMinehle. Hayibo. Wabethelwa yini? Wabethelwa uBright. Wabethelwa uMinehle. Size kuKristu esontweni. Awuzanga kumina. Ngoba ngishumayela ungathandi mina. Thanda uJesu. Thanda iBhayibheli. Thanda umoya ingcwele. Uyena ukufaka umoya hayi mina. Mina ngiyakhumbula ukuthi wena ukuzupheleliswa emngcweleni. Funda uNkulunkulu uthi ke uma ufuna ukuhlakanipha woza kuyena. Yes, Lord. Mawuze kuyena futhi uze ngokukholwa. Lezi ndaba banike bright. Hallelujah. Yona le ncwadi oyifunayo ngifuna uyifunde usheshe futhi from verse 5. Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala verse 5. Yes sir. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, Uma kukhona kuthina oswele ukuhlakanipha. akacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle. So awunacela kumhleli. Awuceli kumhleli. Hallelujah. Anacela futhi egameni lami.
awunakuthandaza kumina Amen. wangikhulekisa noma ungikhulekele kepha ungakhuleki kumina ngiyena uNkulunkulu wakho mina ngiyinceku Yes, Lord. nginikwe izwi kuthiwa ngilishumayele iBhayibheli lishumayela izwi Hallelujah. Hallelujah. kumnyama kubomvu kukubi kukuhle kuyanetha kubaleke umoya uyaduma shumayela izwi. Nemenza. Hallelujah. You understand? Asibambe. Well, glory to Jesus. Tshela abantu Ngoba bami. sofika isikhathi Hallelujah. lapho khona bezoflethelisa amadlebe abo eqinisweni baziqoqela bazibuthela abafundisi babo bamanga Hallelujah. ukuba yini babajwa izindlebe. Hallelujah. Lord Jesus. You understand? Amen. Isikhathi sona manje. Amen. You understand? Lapho khona uJesu athi-ke abakhuleka kuye bayokhuleka kuye ngokomoya nangokweqiniso Lord Jesus. ngoba uNkulunkulu ngumoya. Amen. Enzo ndo leyo and ufuna abakhuleka kuyena bakhuleka ngokomoya nangeqiniso. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. God. Isifuna uNkulunkulu Yes, Lord. ngokomoya. Goodness. Angithembele kuyena. Amen. No. Angithembele kuyena. Angathembele kumina. Ubiza bani biza uJesu. Yes, Lord. Hlale eJerusalem uze wembathise. You understand? Kumele simbathise. Uma umuntu afuna ukuhlakanipha makabiza uJesu. Yes, Lord. You understand? Amen. Buela ngale kwincwadi yaMateyu. Sifuna bakhombisa futhi enye into ke ezobatshela ngifuna ubatshela lokho ukuthi ke uma lithi iBhayibheli uma usawoti udumele Yes, Lord. ufanele wenziwe njani? Usawoti. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele. Uma usawoti udumele Usawoti bovuswa ngani na? yini evuswa ngabo usawoti uma ungenawo umoya ingcwele ungamfuni umoya ingcwele ufuna ukukholwa ngokuthi uphathe iBhayibheli nokuthatha amavesi owathandayo uye sonke mekuthanda wena ufunda iBhayibheli mekuthanda wena uthandaza mekuthanda wena uya uNkulunkulu ngoba nakho khona into ozifunayo ngale kwalokho awunahlangana noNkulunkulu uma ubona abantu wenyuka ubali uyancipha uyaziphakamisa phambi kwabantu ufuna abantu bakhonze wena ufuna abantu bakuthathe njengosaziwayo. Amen. Akasasizi lutho. Awusena umsebenzi ngaphandle. awusena umsebenzi into yokulahla kuphi Ngaphandle anyathelwe ngabantu. into yokulahla kuphi. Ngaphandle anyathelwe ngabantu. You understand? Hallelujah. Into engenamsebenzi leyo. Amen. Into engenamsebenzi ithi enye incwadi lapha kwincwadi yokuqala waseKorinte sikhuluma ngento engenamsebenzi yokuthi ke ufanele ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngani ngabantu. So asike sibheke ukuthi ke kuyini ukungcwele. Nginika incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 13 from verse 4. No, starting from verse 1. Bese ngifuna ukugcina lapha ku verse 8. Go ahead, brother. Noma ngikhuluma ngezilimi. Noma ngabe kuthiwa zabantu, ngiyamala ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi. noma ngabe kuthiwa ngikhuluma ulimi lwezingelosi Kepha ngingenalo uthando. uma ngingenalo uthando Ngiyithusi elikhencezayo. yabona incwadi lekene lethi sifunda yangale kaMateyu isho the same thing ukuthi uma ungenabo ubungcwele sorry brother uma ungenabo ubungcwele uyinto engenamsebenzi uyinto okuthatha ulahlele lapho so kanjalo uma ngikuthiwa ngiyamala ngibuliza afihlakani uma uthando lwaNkulunkulu ngekho kumina ngiyinto njani engenamsebenzi ngiyithusi elinqenqethayo Yes, Lord. uma ngingenalo uthando Amen. uthando lusibekela zonke izono Noma ngiprofetha, noma kuthiwa ngiyaprofetha noma nginokuprofetha ngiqonda izimfihlakalo zonke. lezi ndaba ayikhethi iBhayibheli iqiniso nje into ethe no akusizi ukuthi ngime la ngizitshela ukuthi hayi kwami ngikhuluma kanje ngizongena ezolweni no uthando phambili Yes, Lord. uthando phambili futhi lweqiniso hayi uthando lokuzenzisa. Hallelujah. Glory to God. Oh yes. Glorify. Umoya ingcwele Yes, Lord. iwona ogcwalisa abantu ngothando Amen. Amen. awugcwaliswa yimina Amen. awugcwaliswa umuntu ngothando. Hallelujah. uNkulunkulu othobisayo yabona uNkulunkulu ukuthatha le ndawo othi uphakeme khona akwehlise afuna ufunde ukuthobeka so mawuza uNkulunkulu methiwa zidele futhi wathi uzitshela wena ukuthi umuhle uzokuzitshela manje ukuthi yaza Yes, ngilutho Lord. Amen. Yes, Lord. yazi ke ngisaphile enyameni nami ngihamba kuyojima ngigqoka izikhindi ezingaka ngoba kuthiwa ngimodela ngifuna ukubuka i-attention ngiyithanda kuyapha bese ngifika kuJesu uthi uJesu ugqoka ibhuluku elihle Yes, Lord. fihla ingalo zakho Amen. futhi ungalokuhamba ufuna ukubukwa la ungalokuzitshela ukuziphakamisa awuyilutho uyinhlabathi uzophela enhlabathini qale ngiswakabale ngibuyele esimeni manje sengiyazazi ukuthi angilutho so bengibona abantu besafuna ukubukwa leminyango ngivele ngizibone ukuthi hey nganginje. Amen. You understand ukuthi uJesu bese kushintshela ingqondo yakho uyakwazi ukubona abantu abasahlele emnyameni Okunyama. Hallelujah. abantu abakhazimula ngokomzimba abazibona ukuba ngabantu ngokuhlobisa imizimba yabo nokukhangisa ngemizimba yabo Amen. khona phela ukuthi ube isifebe noma ube umahosha kepha ke ungazange ukwenze ukufuna imali but ukwenze ngokwezinkanuko ngokuba uma umahosha egqokisa kwesifebe noma egqokisa kwamahosha ukuze ke
abonakale kuphakathi kwamadoda egqoka isiketi esifishane esoveza umzimba wakhe nendlela akhiwe ngayo, lowo muntu lokho ukwenzela ukuthi abantu bamhalele mase bambuza ukuthi malini mase batshela iprice. Wena lokho ukwenza ngokuthi ke ufuna abantu bakubuke. Amen. Ufuna abantu bakubuke. Emva kwalokho nomuntu uyichama. That's the truth. Amen. Uhambe ungena phezulu ufuna ukubukwa, ugqokela ukubukwa, usihlobisela ukubukwa. Abantu abafaka i-makeup ney'nwele zokufakela abaphethe izinwele bagunda izitayela bafake amajathu bahambe beqimbile. Lonke lonto bayenzela ukubukwa. In glory. In glory. Bayenzela nje ukuthi babukwe. Bayenzela inyama. In glory. So mina lonto leyo ikhishiwe kumina ukuthi ngizibone ukuthi ngini ngutho ngoba naku ugqoka kanje. uNkulunkulu mekubiza ukubizela ukuthi wena ufunda ukuthobeka phakathi kwabantu besibonelo. Ngakho ngikhuluma ukuthi mohamba indlela okungcwele wisibonelo. So methiwa ke usawoti wezwe fanele kube nothando ngokuthi incwadi ke uthando lukaNkulunkulu hayi lwakho alwakho bekeceleni olakho lihamba nenkanuko awufune lo thando likaJesu lo thando olisibekela zonke izono. You understand? You so ugcwalisa ngani ngothando leqiniso. Amen. You understand? Amen. Yes, Lord. Ukuziyeke wena into yenza ukuthi uzibone ngathi awukho muhle mase ufaka izinto zokufakelwa ozozitshela wena uma ufake zona umuhle, lokho ukutshelwa uSathane namadimoni akhe. Ngoba mase ugqoke lezo zinto ugqoke impahla zamadimoni. Amen. Yonke into ezokwenza ukuthi wena ufuna ukuthi ubonakale ngaphezulu kwabanye abantu, wena usungena umoya kaSathane. Wesontweni ugqokela ukuthi ufuna bakubone ufake iperfume khona mekukhanga bezokuzwa usugcwele umoya kaSathane ngoba sowuziphakamisa wena. Amen. Amen. That's the truth. Impalamo phela iyona leyo uSathane angena ngayo ke kuthina. Amen, brother. Impalamo lokufuna ukuthi wena ubonakale ngendlela ethize. God, amen. Iyona lendlela uSathane asebenza ngayo ukuthi thina sifuna ukubukwa. Amen. Sithole ukuzethemba ngendlela egqoke ngayo. Amen. Give God the glory. You understand? Amen. So uma uzaJesu uzokukhumula yonke lonto le. Amen. Uzokunqothula yonke lonto le. Ufuna usale ngale ndlela okufuna ngayo. Bese akubuza ukuthi kukhona nokuronga nendlela engokhe ngayo. Oh. Khona nokuronga nendlela engokhe ngayo. Amen. Glory to God. Uzozithola wena uyazibona ukuthi uzibuye la ekhanga muhle ungankinga. Amen. Amen. Yabona abantu abafuna ukubukeka ngokwasemhlabeni. Amen. Qala esikoleni ufuna ukuswenka. Besifazana ubhizi wehleze ke sibukweni. Intombazane encane ihlezi ke sibukweni. Ifaka upowder ebusweni, igcoba upolish ebusweni. Amen. Ipende amashiya. You understand? Lokhu hlezi iklama. Umfana ngapha la khona unegundile ulokusha ibrush yakho uloke ebrush ikhanda lakhe ufuna kuvela ama waves. You understand? Ufaka ama ingeko neziphandla ngathi iziphandla nayo yonke into efakayo. Bese bangafake amazinyo. Amen. Thothi kubo kulala ongadlini kepha uphandlela ukuthi ahlobise umzimba wakhe. You understand? Amen. Ugqoka i-shirt elaka Pringle. Akagqoki uniform. Yayizona lonto leyo. Ugqoka ikhavera esikoleni ufuna nje ukubukwa. Impalamo uyiqala nje ngezinto ezincane ukuze umuntu azibone engazi ukuthi uhutho. Hallelujah. You understand? Lord Jesus. Baningi abantu abathanda ukubukwa leminyaka kepha mesuya ukuthi bayahlupheka. Kepha la ngaphandle ufuna ukuswenka. Amen. That's the truth. Uswenkela ukubukwa abantu kusho ukuthi konke akwenza ukwenzela ukubukwa. That's the truth. So lo ngqondo bomngcwele kufanele iphume kwena. Amen. Nje umoya wempakamo lo. Amen. Amen. Ngoba leggings umuntu wesifazane usindisiwe. Ihlazo lelo. Wena ufuna ukubuka uthengisa ngomzimba. Bonke abakubuka bakukhanuka abafuna ukulala nawe. You understand? Amen, brother. So ayikho into ongathi uyenzela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho wena usahlule ukuthi uqine umzimba wakho ngezwi lakhe. Amen. Lord Jesus. Eh? Yes, Lord. Funeka uqine umzimba wakho ngezwi lakhe. Hallelujah. Funeka uhlendululwe umzimba wakho. Ukhishwe konke bese abaqinisa aphume egigini. Yes, Lord. Bese abablue aphume egigini. Hallelujah. Bethi kini wena zifakela ziphume egigini. Bethi ungalungu phuma egigini. Bethi wangundika la kuhlela kanjani. Glory to God. Bethi mbosi kana yakho bazokhuleka. Ngoba Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Understand? Yes, Lord. God. Amen. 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 Twaqonga ukuhlonipha. Kuphi ukuhlonipha lama uzohamba beshama uthi. Amen. Oh. Ngoba bakubize ngograde bakubize ngesalukwazi kuyaphuphuka ngendlela ehloniphekile. Amen. Umuhle uNkulunkulu ngoba uhlobene ngumuntu ongaphandle, umuntu ongaphakathi. Amen. Umzimba wakho. Umuntu ongabhubhiyo. Umuntu oyigugu. Yes, Lord. Neyinani. Glory to God. Ngoba uNkulunkulu. Hey! Ngoba uNkulunkulu. Ufuna umuntu oyigugu.
Wena ubhizi lokuhlomisa ngaphandle lomzimba wakho ozobona ungene ethuneni. Mosha isikhathi sakho. Glory to God. Mosha isikhathi. Yasimosha isikhathi. Nikela umzimba wakho, unikela ophilileyo. Basinikele. Yes Lord. Imizimba yethu. Yes Lord. Hallelujah. Imnikele ophilileyo. Amen. Ungcwele. Uyibona lokho ongakwenza uNkulunkulu umzimba wakho unikele ukuthi ube ithempeli laNkulunkulu. Ungathatha umzimba kaNkulunkulu noma ithempeli laNkulunkulu unikele kufebeni. Unikele egwayi. Unikele otshwaleni. Amen. Yake lonto ukuzenza muhle ngeze. Amen. IBhayibheli wazenza bahle ngeze. Amen. Enza muhle ngeze. Nina ningukukhanya kwezwe. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi wakhe entabeni ngesitheke. Yabo kasesibheka ukukhanya kwezwe kanje ngifuna lokho. Ngifuna ukukhanya kwezwe manje kwincwadi yaseGalatia ukuthi ke abantu abakukhanya kwezwe bahloba kanjani. Amen. Abantu Galatia sahluko 5 from verse 22. Asike sibheke ke manje abayisibani sezwe. Amen. Umuzi osentabeni ungakusithe. Hallelujah. Ngokuhlobene ngomuntu ongabhubhile. Amen. Amen. Understand? Yaba izithelo zikamoya Izithelo zikaNkulunkulu ziluthando. Yini? Ziluthando. Oqalileyo ithe incwadi ngalo kwincwadi yaseKorinte sahluko 13 from verse uzofundela verse 2 or verse 3. Hallelujah. Noma nginokuprofetha. Noma kuthiwa ngiyaprofetha. Ngiqonda izimfihlakalo zonke. Ngikwazi konke. Noma nginokukholwa. Noma kuthiwa ngiyakholwa yizo lonto leyo. Ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Noma demon nokujava uyakwazi lokho. Uyanangazela. Yapha yini inkinga? Ngangokuba ngingagudluza izintaba. Ekuthiwa khoneni kwakho kwathiwa khuleka uze kugudluke izintaba. Kepha ngingenalo uthando. Ungenalo uthando. Angiyinto yalutho. Uma ngingenalo uthando. Angiyinto yalutho. Into esisondeza noNkulunkulu. uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Izwe wathanda izwe lonakele. Amen. Wathanda thina sonakele. Hallelujah. Waze wathumela indodana yakhe yona yodwa. Hallelujah. Hallelujah. Ubenzela kuthina. Yes Lord. Isilethele umusa. Amen. Isilethele iqiniso. Amen. Kuthi uNkulunkulu sibahle uma sizoba nje ngcwele. Amen. Ngoba nawo yaba yinhle ngoba ungcwele. Hallelujah. Ayibanga yinhle ngama gold chains. Ayibanga yinhle ngemqhele. Ayibanga yinhle ngama rings. Ayibanga yinhle ngamazinyo okufakela. Hallelujah. Ayibanga yinhle ngama tattoo. No. Ayibanga yinhle ngokufaka izikhindi ezincane yapha emgaqweni pictures. No. You understand? Hallelujah. No. That's the truth, brother. Yayizo lonto leyo. Waba muhle ngokukholwa yizwi. Ngokwenza intando kaNkulunkulu kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Lord Jesus. Glory to God wokuvuswa ngomzimba wenkazimulo. Wayesanika igama ngaphezulu kwamagama onke ukuthi egameni likaJesu Kristu wonke amadoda zonke izilimi zizoguqa zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyinkosi kuyinkazimulo kayise. Hallelujah. Amen. Inkambo yethu Yes Lord. Makuthiwa uyisibani sezwe inkambo yakho uJesu oluphathe iBhayibheli njalo akwenzi ukuthi ube ngcwele. Ukwenza izwi kuthiwa masibe abantu abalizwayo izwi balenze. Amen. Yenzo lo Amen. izwi kunzima ukulenza. Kepha ngesikhathi uzinikela gcina sekumnandi ukulenza. Ngoba suka sayibona inkinga abantu bebona inkinga wena uyibona inkinga. Ubona ubuhle lapho khona abantu bebona khona ubuhle. Yini usudwaliswe ngothando. Yes Lord. You understand? Uthando leqiniso lenza yonke into ibe yinhle. Amen. Amen. Asikhulumi ngobuhle benyama. No. Sikhuluma ngezenzo. No. Isenzo esibi. Yes Lord. Kepha esihle. Amen. Umuntu omuhle umbona ngezenzo. Ngoba akekho umuntu omuhle kunomunye emhlabeni. Lo muhle bekhona nakho ngoba uyamthanda wena thanda indlela yakho ngayo. You understand? Sikhuluma ngokukamoya. God, sikhuluma ngokukamoya. You understand? Yini uthando? Hallelujah. Uthando. Hallelujah. Verse 22. Yes, sir. Yaba izithelo zikamoya zuluthando. Izithelo zikamoya zuluthando. Nokujabula. Uthando lokujabula luthina uphinde ngale kwincwadi yaseKorinte. Sahluko 13 siza ukuthi ke luyini uthando. Amen. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 13 from verse 3. From verse 4 manje. Hallelujah. Go ahead. Uthando luyabekezela. Uthando luyabekezela. Uthando lumnene. Uthando alidubi bright. Amen. Aluthi ngiyakuthanda namhlanje ngiyakuthanda. Aliyazi lo uthando. Athi siyakwenza lokho. Ngiyakuthanda
Hallelujah. Amen. So yini uthando lomuntu lona Amen. basolo lomoya hlezi luthokozile wena ungambalekela lona hlezi libhekile lithokozile. Understand? Hallelujah. Uthi bese sibambana nathi baba bathethelele bonke lona ukuthi kodwa bakwazi abakwenzayo. Uyasithanda sibambana ukuthi asithethelele. Uthi asithethelele lona ukuthi kodwa uthi asithethelele. Uthi asithethelele right. Hallelujah. Zonke iphombeko zethu. Amen. Aluna umbona uthando. Hallelujah. Uthando lusho ukuthi mina. Amen. Hayi ngikusela. Eyamphela. Eyam. Lord Jesus. You understand? Amen. So lo thando nomhawu ke abafazi bamfundisi. Bese afuna uguqisa umfundisi. Ukuthi umfundisi ashumayele ngendlela ezofuna uyena amyeke ngoba amawiki. Umncisha ukanti. Uthando lomhawu. Ngoba uzolala kusofa. Noma shumayela ngamacici uzolala kusofa. Washumayela amablu uzolala kusofa. Ngekuyithola inamnami. Lord Jesus. Uthando nomhawu. Amen. Awazithola uNkulunkulu uzithola kuphi? Uzithola ufuna ukuthola isindoda yena. Lord Jesus. Ufuna ukuguqula intando kaNkulunkulu kube intando yakhe. Sathana ungenile. Amen. Amen. Ngenile uSathana. Amen. That's the truth, brother. Bafazi thobelana amadoda yenu. Bafazi thobelana lezo ndaba. Bafazi thobelana Umhawu. amadoda yenu. Umhawu bengikusela Amen. nomoya. Aluzigabisi. Lesikhukhumeza, sikhuluma ngokukhukhumeza, ufuna ukubukwa ngaphezulu kwabanye abantu. Esontweni uzela ukuzodlisa ufaka iskipa evishane esibizayo ufaka amacici umfana ufake ekhaleni ufake endlebeni ufake emehlweni ufake ngisho emlomweni uzogaxa ama-chains emqaleni ufake ama-rings umfundisi wakho buye kanjalo umfundisi uma Mr Bling Bling Maphezulu maba ngumsindo. Lord Jesus. umfundisi wakho ugqoka kanjalo uyamazi umfundisi wakho uyaswanka Amen. ufuna ukubukwa lesonto lunezintombi la ngaphakathi ingane zikhipha izisu ngenxa yakhe umfundisi wakho. Lord Jesus. You understand? Amen. Abenza izinto ngokusaba uNkulunkulu benza izinto ngokuzikhukhumeza baziphakamisa bagcwele imphakamo. Give God the glory. You understand? Lord Jesus. Go ahead. Hallelujah. Uthando aluzigabisi. Uthanda lesigabise Aluzikhukhumezi. aluzukhokhomeze. Hallelujah. Aluziphathi ngokungafanele. Uthando aluziphathi yizona uthando luyinto eyodwa right. Masikhuluma ngobungcwele into eyodwa engizishintsha. Masikhuluma ngeqiniso into engeke iziguquke. Amen. Masikhuluma ngoJesu into engaguquki ukuthi mina ngothembekile igama lakhe uthembekile. Hallelujah. Amen. Amen. Into engaguquki. Amen. Amen. Uthando ke aliguquki. Yes, Lord. aluzifuneli okwalo. Praise brother. You understand? Uthando lumi esisalana sonke. Alusifuneli okwalo. Alusifuneli okwalo. Uthando leqiniso. Amen. Izinkanuko zifunela okwalo. Lord Jesus. Izinkanuko uthando lamanga yilo lokuthi umuntu esifazane ngemumva umkhanuke. Yilo ukubuka umfana ngoba naka akhiwe kahle bese uyamthanda. Ngoba naku ufana ne-celebrity ethize. Inkanuko lezo. Ukuthanda into kumuntu ungathandi inhliziyo yakhe. Inkanuko lezo. Thanda amabele. Nemfuno. Uthanda ukuthi unamagwegwe. Uthanda ukuthi uyisigoro no six pack. Lona uthando lona. Uthanda ukuthi ugqoka kanjani ushayela moto umhlalapha. Lona uthando lona. Inkanuko leyo. Ngokuba ukunaka kwenyama. Ngokuba ukunaka kwenyama Kungubutha kuNkulunkulu. kungubutha kuNkulunkulu. So asigqokeni ukubukwa. Incwadi yabaRoma leyo ngithi. Hallelujah. Section 5. Yes. Section 8. Verse 7. From verse 7. Hallelujah. Starting from verse 5. Go ahead. Ngokuba kwenyama banaka So okwenyama. abakwenyama banaka okwenyama bagcwalisa izinkanuko zenyama nenhliziyo zabo ezigcwele ukhohlakala. Kepha bakamoya banaka okukamoya. Kepha labo abakamoya bahamba ngokukholwa yizwi likaNkulunkulu banaka izinto ezizobenza bona ubahlobe babe sibanisezwe ngokukamoya. Ngokuba kunaka kwenyama kungukufa. Ngoba lokuthanda izinto zenyama Kungukufa. thanda ukuzithanda wena uhlobisa wena Kungukufa. thanda ukufeba Kungukufa. thanda ukuqamba amanga Kungukufa. thanda untshontsha Kungukufa. thanda ukudakwa Kungukufa. thanda ukuphinga Kungukufa. awuhloniphi. Kungukufa. Understand? Hallelujah. Nenzondo Kungukufa. naka kwenyama lokho. Hallelujah. Ukuthanda umuntu wana ukuthi uphathane usebenzaphi ugqoka kabani Amen. ukufa lokho. Kepha kunaka kukamoya. Kepha lokho Kungukuphila uhamba nokuthula. ngezi ukuhloba ngokwezwi ungihlobe ngobungcwele Kungukuphila nokuthula. hloba ngobungcwele hloba ngothando Jesus. hlala othandweni Amen. lweqiniso Amen.
Amen. Understand? Umvino wona. Umvino wona. So ithi incwadi ke mawufunda bese uyaqeda lapho ngifuna uhambe ngifuna angisafunda sengifuna ngani. Hallelujah. Uzobe uqhubeka ngifuna uqedele leyo thando. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 13 Bese uphuma lapho eGalatia. verse 6. Yes sir. Aluthokozi ngokungalungile. Ithando likaNkulunkulu alithokozi ngokungalungile. Lalelake. Uma uthi unothando, uma kukhona umuntu okuzondayo, umanzi uyakuzonda. Wena wenzeka into embi kuyena. Wasuthi wena yabona uNkulunkulu wami angiphendulela. Usufile. Amen. Hallelujah. IBhayibheli imkhulekele nje. Inhliziyo yini? Alisho iBhayibheli kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 11 to 12. Ikhuluma ngokuthi ke nalabo abakuzondayo. Hallelujah. Thande. Hallelujah. You understand? Yes sir. Hallelujah. Incwadi kwabaseKorinte yokuqala kwabaseKorinte isahluko 13 Yes, sir. verse 5. iBhayibheli ikhuluma ngothando leqiniso. Amen. Ukuthi uma kwenzeke into embi, uzathi uPaul Paul uma lifika bekhala bebejabule jabulani. Amen. Amen. Ungani bebekhala usizakala uthi nazo. Yabona ke uzufile. Jehova uthi phindisele ingeyami. Uthi uNkulunkulu iphindisela kwathi uthi thina sikhulekelani. Izitha zethu kangakanani uzokhulekela isitha sakho umuntu ongakufuna nohambe khona. Amen. Kuthiwa mbingelele. Amen. Kuthiwa ungabingeleli ukuphi umehluko wakho unginike lo ncwadi bright. Aluziphathi ngokungafanele. Aluziphathe ngokungafanele nginike lo ncwadi yaMathewu sahluko 5 kusukela uverse 43 or 42 bright. 5. You understand? Starting from verse 44. Kepha nina Kepha nina. ngithi kini Yes sir. thandani izitha zenu. Thandani ini? Izitha zenu. Ayikho into emnandi njengale ukizwa. Hallelujah. Izokutshela ukuthi thandele umuntu ongakuthandi. Amen. Uthi uzama ukuzenzisa uvele ukuthi wena uyazenzisa. Hallelujah. Zenzisi. uNkulunkulu uthi umuntu ungumzenzisi. Hallelujah. Mthandi ngothando leqiniso. Hallelujah. Kunenge inhliziyo yakho ubophe ibhande ubophe ibhande ukhuleke uNkulunkulu ayongcwalise ngomoya wakho ngicela lo mqondo owabe uKristu ukuthi nakumina ube khona athi ngithunga ngithi ngiyaxolisa mfowethu kodwa ngiyazi ngiyakuthanda uze umbuke makuthi ke umhaki manje ukuphushela lapha uqhubeke nothando. Hallelujah. Abe lumnandi uthando bethu wasibekela zonke izono yazi ngone uthando lokuthula. Yes God. Hallelujah. Ngisho akadina ngiyubale wena umeka uvumela lo mbona uzosho uvalo uzofuthaniseka uzujuluka Amen. ugcina ukhuluma hayi phela ngomgcwele ngiyakhola ukukhona kepha Onile. Satan usekuthintile wavuma Amen. uvume ukuthi uthintwe uSathane. Uthando leqiniso lithi ke Nibabusise abaniqalekisayo. busisane abaniqalekisayo. Naye yabona ke babe lapho akufanele uanalyze iBhayibheli nina abazalwane nani bafowethu. Mawufuna ukwazi uJesu izinto azifunayo sukela kwincwadi yaMathewu sahluko 5 incwadi yaMathewu sahluko 6 ngiserious incwadi yaMathewu sahluko 7 mase ufunde lezo zincwadi uzwe amazwi kaJesu wonke uyobunqobile eBhayibhelini. Lezi ncwadi zontathu uyobunqobile ngiyakutshela mina. Amen. Uqala beqala athi babusisiwe abalambele ukulunga abomile ukuthi manje into esifunayo yini ukulunga bese vala zegcineni uthi ke babusiseni abaniqalekisayo. You understand? Athini? Hallelujah. Kepha ngithi kini thandani izitha zenu. Thandani izitha zenu. Nibabusise abaniqalekisayo. Nibabusise nalabo abanibekela iziqalekiso. Nibaphathe kahle abanizondayo. Uma ungabafikeleli lezi zinga leli usashoda kakhulu futhi. Hallelujah. Go ahead. Nibakhulekele abanizingelayo. Khulekela labo abakuzingelayo. Amen. Uyeke kuloko ufuna ukuxoxa ngabo ukuthi hayi zobani yangizingela. Angabe uhlala phansi ukhupha ngedolo. Ukhulume nobaba wakho semfihlakalweni. Amen. Umtshele ukuthi uNkulunkulu ngiyacela ube wena ozophulukisa. Uyabuza uDavid abekhuleka. Amen. Ucela ukuthi uNkulunkulu amphulukise ezitheni zakhe. Bephu uJesu manje uthi bakhulekele nawe ukuthi ke basindiswe lo moya babambile uphume kubona. Amen. Amen. Ngoba phela yonke into kamoya umoya wenzono, Amen. umoya wokunyanya, umoya wokuthakatha, umoya wokuhleba.
Umoya lo so yonke lonto imoya lo. Umoya. You Hallelujah. understand? Hallelujah. Go ahead. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo. Ukuze nibe ngabantwana abakayihlo sezulwini. Ngokuba yena Ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle. Anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. So uNkulunkulu obahlulelayo hayi wena. uNkulunkulu uthi enza lokho kuhle phambi kwabantu bayusawoti bayisipanisezwe. So ukuthi ubani uthini uthi uNkulunkulu bemubi phambi kwami hayi phambi kwakho. Into wena ongamsiza ngayo ukuthi umkhulekise. Ngokuba ke wena ufuna ukhazimulise mina kuyona leyo nto leyenzakalayo. You understand? So ngoba uNkulunkulu uyena wazi inhliziyo leyo yamuntu uyazomthinta nini? So izulu lakhe nemvula yakhe inethela thina sibahle mesithi sibahle inethela bona bambi bethiwa bambi inethela konke. Amen. Yakho uNkulunkulu akanandaba nemzimba yethu unendaba nenhliziyo zethu. Ukuthi izona kufanele siguquke ingqondo zethu ukuze uguquke ngaphandle ubukeke njengomuntu ongcwele. Kufanele nawe ngaphakathi usetshenzwe yizwi. Hallelujah. You understand? Go ahead. Hallelujah. Ngokuba uma nithanda abanithandayo. Ngoba uma ngithanda umuntu ongithandayo, ninamvuzo ninamvuzo. Abenzi njalo abathelisi na. Ngokuba ngisho abantu basezweni bathanda abathandayo. Futhi uma ngikho methi umuntu ke ngithanda ongithandayo ngithanda ngemthandi. Bathi mawe yenja. Amen. Ngithoka nami ngithi kanjalo. Fuck off. Usho umuntu othi ke usendisiwe bese kuzothi nomuntu oke ongakholwa akhulume kanjalo. Uzobona kanjani umehluko phakathi kokuhlambulukelayo nokungahlambulukelayo, okungcolelayo nokungangcolelayo. Uzobona mawuzokhulumisa kweze ukukhuluma izinto abazikhulumayo. Wena umunye nabo. Akho mehluko. Angikhathali ukuthi ungathini. Lo lethu God angikhathali. Futhi uma nibingelela abafowenu, uma ngibingelela labo engikholwa nabo, nenza lukhuni luni na. Yini enkulu esiyenzayo mesibingelelana sodwa kanti abantu bazobona kanjani amandla kaNkulunkulu empilweni zethu? Abenzi njalo nabezizwe na. Abenzi njalo abantu basezweni belingelela abantu ababaziyo. Wena ubingelela yonke into. Uhlonipha yonke into. Ngokuba uthando lithi ngale kwincwadi zeKorinte. Uthando luyabekezela. Uthando lunjani? Luyabekezela. So ungabekezeli akukugcwalisa ngothando. Uthando lumnene. Uthando lumnene. Alunamhawu. Uthando aluzigabisi. Uthando aluzigabisi. Aluzikukumezi. Ah, right. Lord Jesus. Hallelujah. Lord Jesus. The plug yashupha, right? Fanele sishintshe. Lord be glorified. Funeka ilahlwe futhi kubona lapha ngimchaja ngayo kwenza the same thing. Okay. Lord Jesus. Usathane usemsebenzini. So ngeke basayithola imfumayelo kaWhatsApp abaka-WhatsApp ukuba usathane ungenile. Ufuna ukuyicisha ungene ngishoyo. But ikhona kwicamera nje thola ka-YouTube. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Go ahead, bro. Hallelujah. Yes sir. Aluziphathi ngokungafanele. Uthando aluziphathi ngokungafanele. Aluzifunele okwalo. Aluzifunele okwalo. Alucunuki. Alunagqubo. Uthando alunagqubo. Aluthokozi ngokungalungile. Aluthokozi ngokungalungile. Kepha luthokozela iqiniso. Lithanda ini? Luthokozela iqiniso. Uthando lithanda ini? Luthokozela iqiniso. Yabona ngiyamfuqa kuhamba mbanga ngentshela nonke. Ayikho into enzima njengokukhuluma iqiniso. Lord Jesus. Ayikho into enzima. Kepha mase ulijwayele liba uwena. Fanele uqiniso ulukhulume noma kuthiwa ke usulikhuluma lifuna ukungiklinga ukuthi ngakhulumeki. Hallelujah. Lord Jesus. Uzulikhama iqiniso liphume. Yilapho khona ugcwalisa khona ubungcwele. Iqiniso fanele silikhulume. Ngikho ulikhuluma udla amazinyo, ugrind amazinyo. Ukhuluma iqiniso kanjani? Ukhulume. Ngoba liyakukhulula. Liyakukhulula iqiniso. Libhlungu. Kepha liyakukhulula. Liyalungisa. So mawusukuvuma izono zakho lokukhuluma iqiniso nomakhelwane wakho wena wakha ini ubungcwele, wakha ubudlelwano obungcwele. Yona into esiyenza kweqiniso. Usibona sikhuluma kanje zonke lezi zinto, izinto lezi ekumele sizenze ukuze kugcwaliseke konke ukulunga kukaNkulunkulu. Ngaphandle kokushumela kanje, yonke into esiyayishumela ngaba yina msebenzi. Amen. You understand? Go ahead. Hallelujah. Aluthokozi ngokungalungile. Uthando aluthokozi ngokungalungile. Kepha luthokoza ngeqiniso. Luthokoza ngani? Kepha luthokozela iqiniso. Yes sir. Abanye abantu bayakholelwa balithanda iqiniso.
abanye abantu bayeza bayothi ukhuluma iqiniso njalo bayabaleka Lord Jesus. abafuni ukubetshela iqiniso abafuni ukubetshela izinto abazojabulisa inhliziyo zabo la angakho abangani Yes, Lord. enzo bazobe ngilandela njengempukane Hallelujah. ngakho abafowethu nodadewethu nomama abazohamba ngokwethu Yes, Lord. sabe sibe munye bangalandeli mina Amen. angizami ukwakha ichain mina No. abalandeli mina labafowethu Obhululo. Hallelujah. bafuna uJesu Yes, Lord. samba kuJesu Amen. so angikhulumi ukuthi ngizincengele kuyena noma ngizincengele kubona ngikhuluma lokho ekumele ngikukhulume mina lubekezela izinto zonke uthando ke liyabekezela izinto zonke lukholwa izinto ngisho zonke umuntu eqambela amanga ukholwe Yes, you understand Amen. ngoba aqambelwe namanga Amen. uyazibulala yena Yes, Lord. angamane ngithule nokuthi ngiwakhuluma amanga angamane ngithule kunokuthi ngikhuluma amanga ngoba manje mengiqamba amanga ngithi ngikhohlisa umuntu ubani ofayo Yeah. lo muntu uyakholwa ukuthi hayi utheni ungani wathi-ke kumina Amen. hayi ungani wenze kanje wenza kanje wathi kanje hawu okay lungile sengiyakubona ukuthi ubani asingisho ukuthi ngikwahluleke ngithi wena hayi ukulungile uze esihogweni ngiyakubuka nje sengiyakwazi phela ukuthi ubani Amen. uyindodana kaSathane Satan hallelujah baba wakho uSathane Hallelujah. uhlezi kwisisekelo samanga Amen. uhamba uqhatha abantu ngamanga uhamba uzenza muhle ngamanga uhamba ufuna usizo ngamanga Lord Jesus. ukuze nje usizakale usebenzisa amanga ukhohlakele Amen. sikhohlakale Amen. Ngihlinza nomcabango. ucabanga ulala ebusuku ucabanga ukuthi uzoqamba amanga utheni Hey. Ceba amacebo. ukuze ucela into ungalokukhaza izinto eziningi Yes, Lord. ngicela ungisize kanje ungalokukhaza uzoze uqamba amanga nje ngoba usakhuluma iqiniso Uyebo wakho. ngicela ungisize ngidinga ukuthi asingisho ukuthi akubuza ukuthi uzokwenzani akuyondaba yakhe leyo mdala unezinto okumele uzenze so ucela wena lo ucelayo ungathandi ukukhaza mina ungamkhazeli ukuthi ayiyeka Ungakwazi ungakwaziyeka. mongokwazi yeka hayi isimo somanje sitoke esincengana ngithi uyacela phela manje bengifuna ukuyothenga ukudla ingane azidlile bese bawuthathe lo mali uhambe uyodlala uyodlala utshwala ophuza utshwala uyoshoba ngayo Awudingi ukuncenga. Awuyena uJesu awuna. so manje wena umuntu ecela mnike munakho ungenakho ngitshetsha nginakho futhi bebebe lithi ke makuba uyebo lo cha Hallelujah. ukuba ngaphezulu kwalokho Amen. Eish Lord. ububi buyangena Amen. ububi buyangena Amen. so ngiyanibiza Yesu lenkosi Amen. yebo kusho kwembhalo Hallelujah. uthi umoya ingcwele kwincwadi kaJakobe sahluko 4 from verse 11 bese uyabuya uza kwincwadi kaJakobe sahluko 1 from verse 5 Amen. go ahead ningahlebani bazalwane ningahlebani bazalwane oceba umzalwane yes sir noma ahlulele umzalwane wakhe noma ahlulele umzalwane wakhe uhleba umthetho uyahleba mawuhleba uyahleba Amen. hleba umthetho Amen. ngoba uhleba lokho ongafunakala ahlulele umthetho wena wahlulela umthetho go ahead kepha uma wahlulela umthetho awusiyo owenza okomthetho kodwa ungumahluleli yes sir munye ongumnisithetho so nje emehlweni yakho ungayiboni right munye ongumnisimthetho yes sir nomahluleli noma hluleli kuyena onamandla uyena onamandla okunjani okubhubhisa okusindisa nokubhubhisa so masikhuluma leqiniso sikhuluma iqiniso lika Yes, Jesu Lord. uyena onamandla okwenzani sindisa Noma- nokubhubhisa so wena ungakholwa izwi lakhe ukuthi ke egcineni uzokwahlulela yini ilizwi lakhe uyena futhi onamandla othi ke uma umuntu Amen. ezwe amazwi wami engawalondi angimahluleli mina Yes, Lord. Amen. incwadi kaJohane sahluko 12 from verse 47 Hallelujah. you understand go ahead uma umuntu ezwa amazwi wami uma engawaloni umuntu ezwe amazwi wami engawalondi lowo angimahluleli mina mina angimahluleli lowo ngokuba angizanga ukuba ngoba ngahlulele angizanga izwe ukuthi ngahlulele izwe kepha ukuba so ngisindise uma sithumela izwe leli ivangeli lokuphenduka Yes, Lord. ivangeli lemsindiso Amen. ipheli lesishumelayo ongalayo lowo nqoba lezwi engawamukeli amazwi wami angalamukeli lezwi unomahlulelayo khona ozokwahlulela izwi engalikhulumayo Yesu Kristu uzakwahlulela yilona eliyakumahlulela ilona ngosuku lokugcina elizokwahlulela ngosuku lokugcina Hallelujah. you understand Hallelujah. go ahead incwadi kaJakobe isahluko sesine incwadi kaJakobe isahluko sesine verse 11 yes sir no verse 11 hallelujah go ahead right shesha ke manje
Ningahlebani bazalwane. Yes, sir. Ohleba umzalwane noma ahlulele umzalwane wakhe. Ohleba umthetho ahlulele. Uhleba umthetho Ohleba ahlulele. umthetho ahlulele umthetho. Yes sir. Kepha uma wahlulela umthetho. Uma wahlulela umthetho. Awusiyo owenza okomthetho Yes, sir. kodwa ungumahluleli. Ungumahluleli. So mangishumayela kanje. Thina sinamandla okwahlulela isono. Amen. Isono esisahlulelayo. Usono usathane. Sinamandla okwahlulela usathane. So lento lena ubona sishumayela kanje kakhulu sishumayela kulabo abathi bayakholwa. Yes, Lord Jesus. Ngokuba ithi incwadi yoqala kaPetru usahluko 4 from verse 17 ikhuluma lele engishoyo ukuthi uqala kokwahlulela fanele uqale kuphi ngaphakathi esontweni. Amen. Amen. You understand? Ngakho Ngakho-ke. sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Ezindaba Hallelujah. isahlulelo siqala kuphi? Hallelujah. Endlini So kaNkulunkulu. bonke uNkulunkulu angafuna endlini yakhe sithina silwa nabo. Yes, Lord. Sishaya bona kuphela. Amen. You understand? Amen. Asidlali lokuthi mhlambe thina sithi hayi lona akalungile funa aphuma ahambe. No. Amen. Lithi iBhayibheli silandela iBhayibheli. Yes, Lord. Sahlulela isono esingafunakali esontweni. Amen. Into engafunakali endlini kaNkulunkulu iyona esikhuluma ngayo. Uma uthi uyayenza sisuke sikukhuza noma kuthiwa uyayenza ukathi mhlambe sikhuluma nawe uNkulunkulu usekhuluma nawe. So ngangibheki mina. Amen. Angibheki mina. Izwi. Vula iBhayibheli lakho. Yes, Lord. Livule. Amen. You understand? Livule. Wena ngale incwadi kaJakobe sahluko 4 from verse 11. Yes, 12. 12 go ahead. Munye ongumnisi mthetho Yes sir. nomahluleli kuyena onamandla okusindisa Okusindisa. nokubhubhisa. Nokubhubhisa. Kepha ungubani wena omahlulelayo umakhelwane na? Awunakulahla umakhelwane wakho. Awunakumlahla umakhelwane wakho. Linye ijaji. Amen. Ungambonisa umakhelwane wakho, umkhuzo umakhelwane wakho. Hallelujah. Ube usawoti kumakhelwane wakho. Amen. Ungakulinge umtshela ukuthi wena usathane noma ufanele ungene esihogweni. Wena usufile. Lord Jesus. Amen. Ngokuba wena ukhuluma kumakhelwane wakho. Elalena. Angikhulumi ngokuthi mina ngishumayela kanje bese ku bright table eduze wami bese kuthiwa makhelwane ngikhuluma. Angikhulumi naye. Ngiyashumayela. Lord Jesus. Yebo bese ngiya ku brother mina enhle. Ngiyokhuluma naye ngithi yabona brother mina enhle into yenza ngifuni. Izokufaka esihogweni. Futhi wena brother mina enhle uyathakatha. Mina lo muntu ngiyabahlulela. Athi anginaso isiqiniseko. Amen. Mina ngigcoleni ububi. Ngiyahlulela. But uma ngikhuluma, ngishumayela, ngiqala ngikhuluma ngokwahlulela kokuphi? Kwase abantu baphambanisayo. Manje iBhayibheli ungahluleli. Why manje kuthiwa hlulela? Hey! Aphela ukuthi ufunda kanjani. Khona uzo understand ukuthi moya ingcwele uthini. Amen. Funda bright. Hallelujah. uJesu incwadi ngokuka Johani sahluko 8 verse 10. Yes sir. uJesu wayeselulama engaboni umuntu ngaphandle kowesifazane. Wathi kuye sifazane. Sifazane. Baphi labo bamangaleli bakho na? Kumangalelayo. Akakho kulahlayo na? Khona yedwa kulahlayo. Wayesethi akakho Nkosi. Yes sir. Wathi ke uJesu kuye, nami angikulahli. Uthi uJesu naye akakulahli. Hamba ungabe usona. Ungabe usona. Kuthiwa uyasindiswa, kuthiwa hamba ungabusona, kuthiwa ukuthi hamba uhlale esonweni mekuthiwa usindisiwe. Nazo-ke qhubeka kule ncwadi le yaJakobe bright funa ushayishe manje funa sibhale. Sahluko 4. Hallelujah. Start 4 verse 12. Munye ongummisi mthetho nomahluleli. Yes sir. Kuyena onamandla okusindisa nokubhubhisa. Yes sir. Kepha ngubani wena omahlulelayo umakhelwana na? Yes sir. Verse 13. Minani nina enithi Manje ke ngithe mina uma senze izinto zikamoya sikhuluma. Amen. Ithi incwadi minani ke nina enithi uma namuhla uma lizothi namhlanje noma ngomuso noma kusasa siyakuya kulona Yes, sir. noma kulo waya muzi siqede khona unyaka sithengisele sizuze. Anikwazi okwangumuso. alazi lutho ngokwakusasa. Kuyini ukuphila kwenu na? So yini ukuphila kwakho soziplanele kangaka ukuthi wena ufuna ukwenzani? Wahlela yonke into wazobhala phansi kusasa ngifuna ukwenza ukuthi ngizokwenza ukuthi ngizoya lapha ngiyela lapha. Uthi uNkulunkulu uyini ukuphila kwakho?
Ngokuba kuyinkungu ebonakala isikhashana. Ngoba kuyinkungu kusho ukuthi ke kuyifu nje ebonakala nje isikhashana. Ibisinyamalala. Bese qhamuka ukukhanya noma umoya kuphele. Nganisho ukuthi Engabe nganisho nithi uma inkosi ithanda uma inkosi ivumile siphila siyakwenza lokhu nalokhu. Iyona into ebengifuna ukuyichaza thina abantu abakholwayo iyona ndlela esikhuluma ngayo le esinikiwe. So ithi ke ngaleke mawufuna lezi zinto kwincwadi yaJakobe esahluko 1 from verse 5 uma ufuna lezi zinto esizikhulumayo yabo into engikhuluma ngazo zonke eziBhayibhelini. So uthi uNkulunkulu mawufuna lezi zinto lezi ufuna uhlakani. So mawufuna uhlakani uthini? Uma ke kukhona kimi oswele ukuhlakanipha. Yes sir. Makacele kuNkulunkulu. Abapha bonke uNkulunkulu sinika sonke ngobuhle engajakadi. Khona uyakuphiwa. Glory to God. uNkulunkulu uza kukupha. Kepha makacele ngokukholwa. Makucele kanjani? Ngokukholwa. Uza uNkulunkulu kufanele uze qala ukholwa. Engangabazi ngalutho. Ngokuba ongabazayo. Ngoba lowo ongabazayo unjengendlapi lo othole ongalutuzi ongakholwa unjengendlapi lolwandle eliqhutshwa ufana negagasi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya ligujwa liphushwa umoya ngakho makangasho lowo muntu manje ungalike uzitshela ukuthi uma ungakwenzi lokho okushoyo babe uze ngokukholwa uNkulunkulu ucabanga ukutheni. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa. Ngeke ukuthole ukuhlakanipha kuNkulunkulu. Ngeke uyithole imfihlakalo nesambulo kuNkulunkulu uma ungazithobi ukuthi yena akufundise wena ufuna ukuzifundisa ekubeni uthi uhamba naye. Wena wenza izinto uthi kuNkulunkulu uyakholwa kepha ungakholwa izwi lakhe. Ngoba wena awukholwa ngoba yini unhliziyo mbili. Amen. Umuntu wenhliziyo mbili. Umuntu ke wenhliziyo mbili oguquguqukayo. Umuntu omaphendula lephenduka. Oguquguqukayo izindlela zakhe zonke. Umuntu ongahlale kesekelweni seqiniso oloke enza izinto eziningi. Umuntu wenhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Umzalwane ophansi makazincome. Right, lento awifundi njengoba ufuna ukuyifunda. Umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Awuthi ngifunde. Kukuphi? Verse 8. No, verse 8. No. Verse 8. Umuntu onhliziyo mbili. Yes, Lord. Oguquguqukayo. Umuntu onhliziyo mbili. Yes. Ngifuna ukuzilelela, ungajawu. Umuntu onhliziyo mbili. Oguquguqukayo. Umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Yezona umuntu lowo oguquguqukayo. Bana lephenduka. So wena uyifundanga ukuthi iphefumule. Uyifunde ngokuyibuka. Phela khona ukuphefumula. Lokho sikufunayo. Hallelujah. Glory to God. Incwadi ezenzo. Hallelujah. Siyabonga uMngcwele. Amen. Glory to God. Iphefumulele. Hallelujah. Fanele nawe ufuna phefumulele kwesa. Understand? Bese waphefumula amagama akhe. Ilungele khona. Yes sir. Incwadi ezenzo sathi 2 verse 38. Bona bonke abantu abafuna ukuhlakanipha. Bonke abantu abafuna ukulunga. uNkulunkulu mabeze kuyena babakholwe. Sebenkuza uyabanika konke. Angajakadi. Yepha umuntu onhliziyo mbili. Ufana nolwandle. Noma ufana namagagasi olwandle apheshulwa umoya. So inhliziyo yomuntu engekho kwisisekelo seqiniso iyaguquguquka. Ezindleleni zakhe zonke akanasisekelo. Unstable. You understand? So manje uthi uphethe bonke abafuna nokuphila, abafuna ukuphenduka, abafuna ukwazi ukuthi yini ekumele bayenze,
Phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe yilowo nalowo kufaneleka babhathiswe egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono ukuze zenu kani ithethelelwe iziphambeko zethu khona ukuze niyakwamukeliswa samukeliswe isiphiwo sikamoya isiphiwo oyingcwele sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana ukuba isithembiso ngesethu esabantwana bethu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi bayala wathini bright zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo zisindiseni ngokuza kuKristu uzali kuNkulunkulu nizofuna ukuhlakanipha kwakhe ngezinhliziyo ezikholwayo ningajakadi ningangabazi nibe inhliziyonye nizithobe ngaphansi kwesandla sakhe uthando leqiniso likholwa yikho konke so uma usonothando kaNkulunkulu uyokholwa izinto eziningi uNkulunkulu azikhulumile ungazange uzutshele umuntu ukuthi kuyeke umoya ingcwele uyokhuluma nawe soza ngasokuthula ufakazi ukuthi umoya ingcwele wangitshela ushangitshela amacici akwazi utshela umhlengi umoya ingcwele umthole ngalo iBhayibheli sulifundile wabo hayi umoya ingcwele ayifunde izinto uyakhuluma nawe uma kuye iBhayibheli uthi hayi kwakhulunywe nanabantu bangalesa sikhathi delela uthi uJesu uyena izolo namhlanje naphakade yonke into yabhalwa ngaphambilini yabhalelwa ke sifunde ibhalwe thina sifunde siqondiswe ngayo yonke imibhalo iphefumulelo uNkulunkulu ilungele ukuyala ukukhuza ukuqondisa ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise yonke imisebenzi emihle understand ithi iBhayibheli akukhona esodwa isiphrofeto esabhalwa umuntu oqonda kwakhe kepha yonke lembhalo yabhalwa izinceku zikaNkulunkulu ezazi zinyakaziswa ziholwa umoya oyingcwele so bonke bakhuluma lezwi linye amadoda ahlukahlukene lawa ngezikhathi ezahlukahlukene bakhuluma lezwi linye umoya oyingcwele uyazifikela ukuthi asebenze nami wafika kumina ufika sisebenze kunzima ukuthi ngilahle nganilahle egcineni uzolahle khola kwakho iqiniso okay glory to Jesus Christ bonke abafuna ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu mabasithinde manje kakhulukazi abasegoli siyeze egoli namaphethelo Soweto White House umhla ka27 2024 ngoJanuary siyaya khona uNkulunkulu evumile nakhona ke futhi ke uma sofuna ukubhabhatiswa uyophatha impahla zakho zokuthi ushintshe mesiqoqa ukubhabhatiswa White House ngo10 ekseni inkonzo yaqala bona bonke abalaleli mabazwisise kahle ukuze mase beze bazi ukuthi sitheni Jesu Kristu inkosi bonke abafuna ukubhabhatiswa bazosithinta kule number oyibonayo ku screen nemininingwane leshiyiwe uma unembuzo nakhona usibuza ke kuyona inamba oyibonayo ku screen Jesu Kristu inkosi size siphinde sibonane kusasa ekseni ngo11 uNkulunkulu evumile uJesu Kristu inkosi sicela sibale umkhuleko brother Minenhle Egameni elihle likaJesu Kristu uNkulunkulu engcwele siyathoba kuwe siyabonga Nkosi namandla siyabonga Nkosi engcwele izwi lakho leli uthe wena liyaphila futhi linamandla kalibuyeli Nkosi emuva lingawenzanga umsebenzi siyabonga uNkulunkulu engcwele ukukhuluma nathi namuhla siyabonga Nkosi namandla ukuba nathi usathulela umyalezo oyizwi lakho sengathi ke Nkosi engcwele usukhulumile amagama akho amahle Nkosi engcwele navundile sengathi ke Nkosi angayithola indawo enhlizweni uNkulunkulu namandla ungathi silalele Nkosi engcwele kufane nokuthi azwanga lutho singabi labo uNkulunkulu engcwele abalizwayo izwi kepha ke bangalenzi mangabe ithina labo uNkulunkulu engcwele kepha ke usukhulumile Nkosi sibe nomoya wokuthoba sithobe uNkulunkulu engcwele silithobele izwi lakho sithobele intando yakho uNkulunkulu engcwele kuthi noma ngingavumi uNkulunkulu engcwele kepha sikwenze okushiwo nguwena Nkosi ukuba impela Nkosi akukho lula Nkosi engcwele kubiza ukuthi othezweni lakho loyo okufunayo Nkosi makathathe sakhe isiphambano Nkosi akulandela ukusho kona ukuthi akukho lula Nkosi namandla ukusho kona uNkulunkulu engcwele ukuthi kunezinto ezinzima Nkosi engcwele okumele uhlukane nazo nathi uNkulunkulu engcwele kumele ehlukane nezinto einzima Nkosi namandla kumele baba sithwale sethu isiphambano
kunzima kunjalo sibambelele Nkosi ngokuba uthembisile wena Nkosi enamandla wathi labo Nkosi abathanda impilo yabo bayakulahlekelwa Nkosi kepha labo uNkulunkulu engcwele usenamandla abangayithandi impilo yabo Nkosi bayokuthola ukuphila okuphakade okusho kona ukuthi kunezinto Nkosi ongamele siyithande Nkosi kepha Nkosi engcwele sibambelele kuwe siyacela ke Nkosi uJesu Kristu wena oyinsika yokholo lethu siyacela uNkulunkulu namandla ukuthi usize Nkosi usize emakhaya Nkosi odade wethu Nkosi nabafowethu usize omama nesizwe sonke uNkulunkulu engcwele ukuthi sifinyelele baba ekutheni sazi iqiniso lakho Nkosi baba ke nalabo Nkosi abaqinisa inhliziyo siyabanxusela kuwe Nkosi enamandla ukuthi Nkosi enengcwele balazi izwi lakho Nkosi izwi lakho usukhulumile Nkosi balenze Nkosi enamandla ungavumi uNkulunkulu engcwele benze intando yakho Nkosi siyabakhulekela Nkosi enamandla ngoba uthe wena Nkosi engcwele loyo uqinisa inhliziyo Nkosi engcwele kuyoba nzima kakhulu kungcono manje uthi izwi lakho usalizwe ulenze Nkosi engcwele ukuba ngesikhathi esizayo Nkosi iyawuqina kakhulu uNkulunkulu engcwele impilo yakho engcwele isho njalo ngakho ke Nkosi enamandla siyanxusa egameni likaJesu ukuthi abantwana bakho Nkosi engcwele basindiswe balizwe izwi lakho Nkosi balenze nathi ke uNkulunkulu engcwele usenzelile umusa Nkosi wasipha amandla Nkosi engcwele ukuthi sifinyelele baba ekutheni sazi iqiniso usigcine ngaphansi kwintando yesandla sakho Nkosi usigcine uNkulunkulu engcwele sikwenza baba okwakho Nkosi silenza baba izwi lakho Nkosi singaqinisa amakhanda Nkosi singaqinisa inhliziyo uNkulunkulu engcwele kepha ke sithobeke njalo ngaso sonke isikhathi sibe sibonele ezweni usho njalo namhlanje wathi thina siwusawethu wezwe Nkosi engcwele masitshengisa abantu ukuthi kunjani Nkosi engcwele injani inkambo yethu so that people might believe and come to know you O God ngenkambo yethu uNkulunkulu engcwele siyanxusa ukuthi usiphe ukuthobeka baba uthi noma ngavumi Nkosi senze baba sithobe baba uthi bawukhuluma uNkulunkulu engcwele sithi amen Lord singabi Nkosi ukuphikisa Nkosi enamandla kepha ke senze baba even isingaqondi siyacela ngegama likaJesu Kristu Nkosi baba udumo lonke ke sikubuyisela kuwe izibongo zonke Nkosi sizibuyisela kuwe kuze kube namuhla Nkosi uJesu Kristu Nkosi sisavuma sakhothama Nkosi sisasho Nkosi enamandla Nkosi siufakaza ukuthi akekho njengawe Nkosi akekho baba ungalinganiswa nawe Nkosi siyabonga baba ukusithemba siyalibonga ithuba Nkosi engcwele usipha lona ukuthi sihambe kulungeni Nkosi enamandla mayingcweliswe igama lakhe elihle engcwele Nkosi mawukhothanyelwe njalo kuze kube ngonaphakade Nkosi siyabonga uNkulunkulu engcwele udumo lonke sikubuyisela kuwe mana njalo Nkosi yezulu kwelihle igama lakhe engcwele likaJesu Kristu siyakhuleka amen Ehlamuya